Siyanxusa-ke babukeli ukuthi nithole le ncwadi le ethi bayosiphika abangasekho ukuze nizofunda okuningi ngamasiko nemikhuba yakhona. Kwezinye iy'ndawo baba sike sibone intombazane eyenzelwa umemulo iy'mboze ngengubo meyolanda umkhonto komalume. Kodwa lana sibona uThakathile ehambela yena engambozile ngengubo. Ngabe ikona kuphi okuyikona okumele kwenziwe? Lizohuqa ibomvu. Kodwa wena Thakathile ulihuqa ebusweni nasezingalweni nasemlenzeni. Bona balihuqa ebusweni nje kuphela. Empeleni ukuhamba komuntu wesifazane ezimboze ngengubo umkhokha umubi, ngoba umuntu wesifazane ohamba ezimboze ngengubo ilo osuke eshonelwe. Lapha kulona osuke eyolanda nje umkhonto behambe uyiza. Umehluko kufanele kube sebomvini kuphela ukuthi yena uligcobe endaweni eziningi, akufani nalabo abanye. Lapha kufike kwenzeke khona umehluko. Njengoba-ke ubaba esechazile ukuthi intombazane eyenzelwa umemulo yona ibonakala ngokuthi ibomvu iligcobe ebusweni, iligcobe umzimba wonke, ihluke kulawa ehamba nawo ngoba wona agcoba la ebusweni kuphela.